abaphathi bami basesontweni. Namhlanje bekunomcimbi omkhulu womama njengoba omama begubha usuku lwabo namhlanje. Ngibona omama bejabulile ngabe njengabaphathi babomama. Nenzani ukuze abantwana benu enibaphethe ngokomoya bejabule kangaka? Inkinga yethu esiyenze sicela uthando kuqala ukuma, bese sihlonipha abaholi abasiphethe, bese kuthi nama-committee esawaphethayo sithobe kuwona, noma kukhona izinto abangaboni kahle nazo sihlale phansi sixoxe ngokukhona uzosho nomama. Ngibone ama-get-down mama mashinini ebandleni laseKhoveni izinqonje ukuphetha abazalwane bomama nje beshaya ama-get-down. Abeze kufika kusasa ngo-11 o'clock ubafaka uswazi ukuthi nginibonile njalo benisezweni. Ngabe mhlambe nibanikeza inkululeko nje ukuthi ngelinye ilanga bake bajabule bazizwe bomama, noma mhlambe nizobe nibapanishe yini? Sithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngalosuku olenzekile namuhla. Sikhona kule ndawo la besizwe ukuthi i-Happy Mother's Day. Sizosho ukuthi abomama imbokodo ayime njalo enkosini, nabantwana bakhulise nangendlela abangeke basuke kiyo. Njengoba usibonile mholo wami sishaya amavosho, indlela yokusho ukuthi uNkulunkulu simbonga nangezindlela eziningi. Ngakho konke siyabonga uNkulunkulu, nabazalwane bonke bebakhona siyabonga kakhulu. Inkosi yomusa ithele umusa. Amen. Nisukele eGauteng, ngiyacabanga ukuthi last week kade kuse eMpumalanga, namhlanje kuseThekwini. Niyaqhubeka nilele jeni le yokuthi omama bonke nje basebandleni jikelele bajabule, ngoba phela angeke nikwazi ukubahlanganisa bonke lezi zindawo ngoba kuyizindleko kuba ukuthi nihambe ngaso sonke isikhathi. Niyayiqhuba yini le jeni? Sikhona izindawo nisazoyihamba yini? Nangempela mholi, sibonga uNkulunkulu ukuthi uye wasipha amandla ukuthi sikhona ukuhlela le nkonzo. Kule viki eliphelile besisendaweni yaseMpumalanga endlini yesonto eziKhoveni ezinqini. Namuhla sikhona lapha eThekwini, isazoqhubeka nge-31 izobe iseGauteng endaweni yaseBronkhorstspruit. Nalapho sithemba uNkulunkulu ukuthi uzosiza abuye asinikeze amandla ngokuthwalisana le nkonzo zonke zibe yimpumelelo. Siyabonga. Nenze njani? Ngibone ngazuthi ikhona indlela eniyenzayo noma enifana ngayo ngendlela abazalwane noma amakholwa akhonza ngaphansi kwebandla laseKhoveni a-enjoya ngayo noma ajabula ngayo uma ngabe sesontweni. Yini le nenza ngayo ukuthi labazalwane laba bathokoza, abesilisa nabesifazane? Inkinga yethu emholi asibeki ubuholi ukuthi siphethe abazalwane. Inkinga yethu sifuna ukuthi wonke umuntu akhululeke, omusha, i-Sunday school, bonke nabesilisa sibe moya munye, ngoba ikakhulukazi uma kwavela umuntu wayibona esemkhulu kunabanye, ibandla liyabhidlika, ibandla lifuna nje ukuthobelana ngomoya wokholo. Siyabonga kakhulu ukukhuluma nani namhlanje singabakaBheniko MTV. Nifiselani le nkampani kaBheniko MTV, nithini kubantu bakaBheniko MTV baqhubeke nokuyibukela noma bayiyeke noma benze njani? Sizosho ukuthi siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabakaBheniko ukusenzela ama-video amahle kangaka, nokusithwalisa nokusibekezelela. Inkonzo isaqala ize besemaphethelweni. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anipha amandla njalo umsebenzi oniwenzayo. uNkulunkulu anezelele amandla amasha njalo. Siyabonga kakhulu. Sizoqhubeka njalo nokulikhasa mholo wami. Inkosi yomusa ibe nawe. Amen. Ake siqhawule nathi sithole izibusiso ngoba sibona ukuqhubeka kwebandla, sibona futhi nezinto ezingekho kuqhubeka kahle ebandleni. Inkosi imbusise ngathi ibandla leYehova laqhubeka liye phambili lami. Amen. Amen. Siyabonga.